Siyanibingelela la sisendaweni enkulu akusimina kozobe rana le show namhlanje masifike endaweni sinikezwe inkosazane kuyiyona ezophatha indawo enkulu so namhlanje sinikeza udade la uye ke ozobe sithatha through whatever is going to be happening today so usisa akayichaza ukuthi uba khona sanibonani mina igama lami kuBhelina wakameni eMkhomazi Tempe Thuthukani Tempeni phansi kwaMshumayela uKhomo noma nomkhokheli uMakhuma lokhwela bengisazoba nje nemibuzo emincane namhlanje since sihlangene lana ngaqala ngithanda ukubingelela siswami ukuthi unjani. Yebo njani? Ngiyaphila mina wena unjani? Siyaphila nathi ngiyabonga ngisathanda nje ukukubuza imibuzo nje embalwa ngizodlulela nakabanye nje ukuthi ngabe namhlanje sihlangene ngani lapha. So namhlanje sihlangene ngeconference yabantwana yaminyaka yonke yasogwini. Oh ngiyabona nje kubuthene la kugcwele sibaningi ingane zidla ubushabazo la. Kumnandi impela. Ngabe mhlambe le iconference kanje niyenzela ukuthi kube njani ezingane? So sifundisa izingane ukuhlabelela nemgidi yalapha ekhaya ebese ke siba nosuku la sihlelayo ukuthi abantwana beze bazokhombisa ukuthi masibanika ithuba lokuthi ba practice benzeni bese ke ngeke ngisho ukuthi ukuqhudelana kodwa ya tekanjalo bese ke bonke ke bayafika ke bazo participate and then ke lokhu uyena ke owenze kahle kakhulu then kube sethola umkhomelo. Ngiyazwakala impela shuthi isazokhala impela la ngisathanda nje ukudlulela lapha kumbuzo engizothanda ukuba nawo la baba ninjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Yebo ngisathanda nje ukubuza ukuthi njengoba ngibona lana kubiyeliwe ngibona nama security la eminyango futhi nje ngibona nje kubuthena amaNazaretha impela ngabe abanjani abangamkelekile lapha? Abantu abangamkelekile abantu abasuke bephuzile uphuzo oludakayo ayibona sibamukeli ngoba cishe bazobakha isithombe esingekho right einganeni kanti inhloso yethu namhlanje ukuthi sizame ukugqugquzela sikhuthaze futhi ukuthi la eNazaretha ukhona kwakhona futhi siyakwazi nokuncokola ngakho. Hayi ngiyezwa useshilo usisi la ukuthi nithola imikomelo izingane zithola imikomelo ngicela ukubuza nje kulabo abasuke mhlambe bengaphumelelanga ngithanda ukudlulisana kubone ngoba kuyenzeka ukuthi kube khona izingane eziqalayo ukuzokwenza lokho okwenziwa namhlanje bahambe futhi bengaphumelelanga mhlambe ningabanika yiphintshisekelo ukuthi nangonyaka ozaba ephinde bebuye mhlambe sengalunga. Intshisekelo noma ukugqugquzela singakudlulisa kakhulu kubona iloko ukuthi okokuqala nje imnandi lento esiyenzayo namhlanje siyaqhuquzela ukuthi nangakusasa akusho ukuthi uma usuke ungawinanga ukushuthi awenza uyabhimba noma umuntu ongekho right kodwa kuukuthi kushuthi kube khona abakwazile ukuthi balipheke ibhodwe livutho kangcono bona siyakhuthaza kakhulu ukuthi nangonyaka ozayo siyacela kakhulu ukuthi baphumelele ngothi lwabo nangonyaka ozayo siphinde futhi soncokola kanje nezinye izingane kumnandi kakhulu. Hayi kuyazwakala impela hayi ngiyabonga kakhulu ngizocela nje ukudlula futhi komunye baba ungathi ubhizi ngisacela ukudlulela nje komunye lapha sanibona Unjani? Ngiyaphila ukhuluma noBhelina la eMkhomazi waseThuthukani Tempeli ngabe mina ngikhuluma nobani ya wendaba enkulu ya indaba enkulu mina ke yangishutha ke uhambweni ngilele ngimboze ngoplastic cabanga kwakonakele lapha. Okay ngikhuluma noHawukile uMambasha Hlongwa khona la eMzumbe ithini esihostile Nkosi yami njengoba senizwile ukuthi zila yabona nje nawe le ndawo le yayibona nje yabona nabantwana futhi ukuthi baphume ngobuningi babo bezohlangana kanye nathi kwi-UVU yabo ku-North Conference 2026 ngingathini mhlawumbe ngingisho amazwi nje ngaphambi kokuthi usho amazwi mhlawumbe ngicela ukubuza ukuthi ngabe abantu abangazi ukuthi nabasho yini ungabazisa ngokuthi nje mhlawumbe ngokwakho ungathi yini nabasho? Mina ngokwami inabasho ingothi ispace
sethu ingane zamaNazaretha ukuthi sikwazi naso sikhombise ukuthi le sihlabele sithi thina sakhula ngomthandazo. Lapho sinikezwe ithuba ukuthi lo mthandazo lona susegazini ngendlela ukuthi manje ake niveze amakhono enu ke with that. Hayi mina ngokwami ispace lesi esisiveza ukuthi uShembe ehamba ezule emahlathini efuna mina nawe namhlanje yithi futhi laba manje sithi nje sakhula ngawo lo mthandazo. Khula ngawo lo mthandazo. Akonakele namhlanje ngiyabona. Hayi ngiyabona impela nje ukuthi kushubile. Yebo sanibona. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yebo nje ngisacela ukuthi nje mhlambe usiphe amazwi osuku mayelana nosuku la namhlanje nje. Okay. Ngizocela ngokubingelela. Igama nguSithembiso Ngokadlamini. Ngiqhamuka eMzomuhle. Namhlanje njengoba sila sihlangene ngeconference okuyinhlangano yezingane kwinabashu lapho sisuke sibheka amakhono ezingane ukuthi zikwazi kangakanani ukuveza ukuthi uShembe ziyamazi ngokugida, ngokuhlabelela nangokucula. So mangabe kubehambe phambili kube sebezuza ke okuthile njengokubona nje la ngemva kwami imikomelo yezingane le ela ngemva kwami. Akusikona ke nje lokukodwa shuthi ngisho lokuthi ama starter lawa indaba enkulu ingale hayi lo ibona la ku TV namhlanje inkulu indaba ngale. Hayi ngithemba ukuthi nezami izingane naso certificate lana ithuthukani ningakhohlwa ukubhala bakithi. Siyabonga kakhulu. Hayi so ke nje banibona ukuthi lapha se-officeini la kwenziwa khona i-certificate imikomelo yezingane ukuthi emva kosuku sesejabulile nje impela zithole ezogoduka naye nasemathempeleni bejabule. Ngiyathemba ukuthi nelami ithempeli lizobalwa ke lapho ithuthukani esemkhomazi bakithi ayikho kunye indawo iphethe ukhomo umshumayeli ukhomo nomkhokheli umakhuma lokhwela. Ngiyabonga kakhulu. Sanibona ngikubonile uphuma lapho bale ngithe ngena nje wabuphuma. Niyaphila baba? Ngiyaphila. Ukhuluma noBelina njengoba kade sengishila ngani noma ungizwile ngichaza ukuthi ngiphumaphi. Ngiphuma eMkhomazi mina ethuthukani Thempeli eMahlongo. Ngisazothanda nje ukumbuza nje umbuzo ke ngawubuza la ngapha ngaphakathi ukuthi namhlanje ngabe sibuthene ngani lapha? Namhlanje sibusene ngeNabachu iconference yeNabachu uGunorth yala ehlanganisa amazoni uMkhomazi uMzumbe uMzomuhle kanye neGospel Circuit. Ayingezwe ngabe sikuphi nendawo lapha? Sisendaweni eksuke eCabane uyindawo under le zone yaseMzumbe kulamazoni engiwabalile. Hayi ngiyezwa kakhulu mhlambe lokho lo mhlanganiso uhlanganise namhlanje lapha nawe ngithanda umbuzo ukuthi mhlambe ngabe inhloso yenu yokuthi nibadala nisihlalele umcimbi omuhle kangaka ngabe inhloso yipi nje mhlambe? Inhloso enkulu ukuthi izingane lezi zamaNazaretha kakhulukazi zikwazi zikhule entweni yenkolo ngoba sesike siqaphele ukuthi izingane eziningi uthola ukuthi ziyakuthanda ukujiva nokudansa kodwa manje sike sakhe into yokuthi uma kuyinto yenkolo zikwazi ukuthi zidanse ngendlela le kaShembe zithi zikhula ibe ivele sizingene into yenkolo kakhulu. Ke kube mnandi kakhulu ke noma sesikhipha ama-awards ngoba ngiwasinama categories ahlukene amaningi. Uma ingane sesiphumelele siyinika i-certificate ama-trophy ke kube kuhle kakhulu sesikhombisa ukujabula izingane. And lokho kuyayiphakamisa ke nenkolo ukukhombisa ukuthi nabazali bazohlezi bazi ukuthi uma behamba emhlabeni izoqhubeka inkolo ibe khona emakhaya. Kunombuzo engikuthanda kakhulu nje ngicabanga ukuthi nje abantu bayawudinga namhlanje. Ukuthi njengoba silapha kunezingane eziqalayo ukuza lapha eziphuma mhlambe esanda kuphenduka einkonzweni ezinye. Mhlambe mangase kuthiwa ziyagoduka zigcine ngayitholanga imikomelo le ekonyelwa namhlanje. Ngingazipha ziphi mhlambe induduzo iliphi ithemba mhlambe ningagodukisa nalo emakhaya? Esesikwenza ukuthi njengoba kunama competition nje kunama categories kuyawina number 1 2 3 siyabanikeza ke lawo ngokuthi umuntu asule certificate mhlambe ne trophy kodwa kulabo abasuke bengenele bengaphumelelanga abakhona ama awards esinamo mhlambe kube certificate salolo thempeli ukuthi ngoba nifacilitateile nje nithole kodwa into ukuthi sanikomelisa noma ngabe kuthiwa kaniwinanga so wonke umuntu uphuma khona kutholile ayekho umuntu ophuma engahambi nalutho ukuthi okunye kuba segameni le thempeli lonke leli lingenisa izingane not individuals. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho baba. Ngiyaxolisa nokuphazamisa.
Ngampela konakele mhlambe bakhona nje abayibonayo. Sanibona? Yebo sawubona. Ngiyaphila nenjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noBelina la wase Thuthukani Mkhomazi. Ngizathanda ukuba nemibuzo nje ombalwa nje for wena namhlanje. Yebo akunankinga. Yebo ngisathanda nje mhlawumbe uwazisa ababukela ukuthi ungabe ubani igama. Sanibona igama ngumhlengi wakhumali Sibongo. Ngisuke eMkhomazi endaweni yaseDudu. Oh hayi ngike ngikubone lapha kukhehle gumi impela hayi uze uyimisele masuyishaya into yakho lapha. Ngabe mhlambe kwabantu abafisayo ukushaya ukhohle gume lo oyimisele ngawo la esontweni ungabanika nje mhlambe bona. Ukuyimisela nje phela nokuthi umuntu asondelane nabantu abanolwazi abakwazi ukuyithinta noma angakwazi ukushaya kahle. Isayifunda kahle kahle. Ayawuzwakala umuntu oyifundayo lento hayi usuke ingane uyibringanisa nje impela lapha suke konakele. Kodwa nje engakunikeza engakusho for abanye abasafisa ukuthi bayishaye cha ukuthi nje bazehlise bayisondeze bandla kubantu abanje ngathi nabanye abangaphezulu kwami bathola ulwazi. Oh ngiyakuzwa ngabe namhlanje khona imiqhudelwano emayelana nokhehle gume. Ukhona umqhudelwano okhona lana sizoshiyelana inkundla nje uqhudelwane ngayo ukushaya insimbi la. Hayi ngiyathemba ngizotshela uwena ama berojiwe. Ngiyathemba nje impela. Yebo hayi kunjalo kuphela. Hayi ngiyabonga kakhulu. Khona umbuzo engikhohle ukukubuza wona la. Ngabe mhlambe ukhehle gume sakhululwa kumuphi unyaka ngawo? Ngiyabona umbuzo wonzima kakhulu. Wakhetha ukubaleka. Hayi ungahambi futhi ungahambi ngiyabona usubalekele sawubona ma. Yebo njani? Ngiyaphila ukhuluma noBelina lana nje ngingathanda ukuthi mhlawumbe ngizwe ukuthi uma ubani igama. Mina nguNonjabulo ngwaKaNdlovu u-Regional Secretary wase South Coast. Hayi ngiyakubona ukuthi ngathi khona isikhundla nje wokusona ngabe mhlambe ungase usichazele kabanzi ngesikhundla sakho nje wokusona ukuthi silekelela kanjani lapha enkonzweni into ezikanjalo nje. Njengamanje nje ngingakuchazela ngokubaluleka kwesikhundla sami njengamanje njengoba sila ngaphakathi ngiya-observe lana on behalf of i-region ngokuthunywa usihlalo wethu u-regional chair uBaba uGwala. Sa-observe ukuthi yonke into iyahamba ngendlela ama-programs ayaqhubeka ukuze sikwazi ukuqeda ngesikhathi because kubalulekile kakhulu baba unyazi lusiyale kakhulu ngokuthi siqeda ama-conference late okugcina sekuyingozi ey'nganeni seyihambe ebusuku. So njengamanje isikhundla sami singibeke kuthena ngi-observe ngiqinisese ukuthi wonke ama-programs ayahamba kuyalunga konke ngesikhathi siyaqeda kuse-early. Hayi ngiyakuzwa ngiyacabanga ukuthi esikhundleni okusona unolwazi kabanzi ukuthi ngabe sibuthene ngani lapha namhlanje. Sibuthene ngenkonzo yokuzogqugquzela abantwana esontweni ukuthi bangabhoreki bangahambe odlala ibhola ngesabatha kube wona mdlalo wazo iy'ngane njengoba zila ayikho edlala netball ihambe yodlala netball ngesabatha njengoba sila wona mdlalo wabo lawo babuye esikoleni umuntu awashe uniform ezi-homework ayi-practicing. Njengamanje-ke sikwi-tournament la kuzohlukana khona o-best hhayi ukuthi lo ongawinanga usuke engeyena u-best wonke umuntu uyiwina njengoba sila kuyikuthi sekuzoqhudelwana-ke sibone ukuthi uba uphuma phambili uzokwazi ukuyomela i-subregion ngoba i-subregion le ukhunode njengoba sila okuhlanganisa amazona awu-4 umzomuhle igospel umzumbe kube uMkhomazi. Ngiphuma khona impela-ke mina uMkhomazi. Hayi asidlali-ke sibuya nayo le ndondo le sibuya nayo niyazi nje konakele uMkhomazi. Yebo-ke so-ke manje-ke ozobaqaqada emakhanda uyomela i-subregion kwi-regional conference eyobe iseMangosuthu ngoSeptember. I-date-ke sisazoyimemezela siqinisekise. Alright hayi ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Unjani? Ngiyabonga. Hayi kuhle mophila. Ngiyabona ukuthi i-contract esiyisayinile suya resign manje. Ngiya-resign manje yabona la sengilandiwe lana phela ngiphethwe nami bakithi njengoba ngilana. So nangihlalo wami la usengilandile konakele ngisasebenza umsebenzi omuhle kangaka. So kodwa-ke yini oyifisa? Ngibongile kakhulu namhlanje ukumela indaba enkulu nami njengoba bese ngichazile ukuthi ngivelaphi. Bafethu kakade ngangifisa ukumela indaba enkulu empilweni yami nami. Ngiyajabula nje namhlanje ukuthi ngilitholile ithuba elikanjena lokuthi nami ngikwazi ukuthi ngikhulumele indaba enkulu. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani. Bese
sinosisi lana obesipresentela ukubelina Mnyeni. Ngeshwa kuseshile ke then wasilahla sekufika ingqothovu ke manje nako osisi abakhulu. Usisiphelile usehambile manje uyoperforma. Njengamanje njengoba sekukhona imina osezopresentela manje mina osephethe kahle la. Guys imina ose in charge sonzelindlela noma yini. Sanibonani, igama lami nguAsiphilwa kaNdlovu, uphuma ethempelini laseThuthukani. Simela nendaba enkulu. Sobuza imibuzo owami uthi imeleni inabashu. Sanibonani guys, ophambi kwenu uZenande Cele silana kwindaba enkulu media. So umbuzo wami ukuthi iyiphi inkosi eyabusisa inabashu? Igama lami uAsiphilwa kaNdlovu, mina ngizobuza umbuzo wokuthi inabashu inikezwa ithuba ngamiphi imhlangano okuJuly noOctober lapho ngo-October usuke useJudea, ngoJuly usuke usebuhleni. Sanibonani. No. Imibuzo emibili emithathu. Sihamba nendaba enkulu. No bawusisi. Sacela ukwazi usuba usisi bantu omuhle lana. Njani? Igama lami nguAsiphilwa kaNdlovu. Sihamba nendaba enkulu lana. Sicela ukubuza imibuzo emithathu. Ngicela ubuze i-abbreviation yenabashu. Inabashu la kusuka khona ukuhlangana khona intsha Okay, so umbuzo wami wesibili uthi inabashu yiphi inkosi eyabusisa inabashu? Akazi. Mina igama lami uAsiphe, umbuzo wesithathu ukuthi inabashu ithola ithuba lokuthi iveze kuyona imiphi imhlangano. lokuthi iveze ukuthi idaja Lokuthi ishumayele. ishumayela kanjani Mhlawumbe ukuthi ithola ithuba lokuthi iveze inabashu. Ukuthi iphathe inkonzo phansi konyazi. Ukuthi iphathe inkonzo phambi konyazi. ishumayela kanjani Ukuthi iveze nje iphathe inkonzo phambi ithola ngayiphi imhlangano ukuthi iveze. angazi Shona kwindaba enkulu media uzowathola ama-answer akho wonke. Alembuzo. Siyabonga. Njani? Yebo, igama lami nguAsiphile, sihamba nendaba enkulu la. Umbuzo sicela ukubuza imibuzo ewu-3. Owokuqala uthi igama elithi nabashu limeleni. Bese liphelele. Nazaretha. Sengikhohliwe kodwa ngiyalazi. Kodwa uyalazi? Yebo. Uthini manje? Nazaretha. Nazaretha. Oh guys. So mina nguZenande and umbuzo wami uthi iyiphi inkosi eyabusisa inabashu? Nyanga itsingo lamakhosazana. Uthi uthingo lamakhosazana. Okay. Mina igama lami uAsiphe Ndlovu, umbuzo wesithathu ukuthi inabashu ithola ithuba lokuthi ishumayele kuyona miphi imhlangano. Yo. Mani. Okay. Ithola sisibuthi shumayele. Inabashu ithola ithuba lokuthi ishumayele kuyona miphi imhlangano. Imhlangano le. If zofika inkosi. Oh, January. October. No July. Siyabonga. Ama-answer ala uzowathola kwindaba enkulu media. Yebo, siyabonga. Sawubona, igama lami nguAsiphilwa kaNdlovu, ngiqhamuka eThuthukani Temple, ngihamba nendaba enkulu la. Cela uyithula.
Igama lami nguNozibusiso Agumede ngiqhamuke ekuvukeni ithempeli. Sacela nje imibuzo ubuze imibuzo emithathu phela. Okay. Oqala uthi inabashu. Igama elithi nabashu limeleni. Abbreviation. Okay, so mina nguZenande ne kuZenande cele ngiqhamuka eThuthukani Thempeli and ngikuphathela umbuzo wami wesibili. So umbuzo wami wesibili uthi inabashu yasungulwa yiphi inkosi? If I'm not mistaken, Thingo lamakhosazana. Okay, uthi Thingo lamakhosazana. Mina igama lami ngu-Asiphe Ndlovu uMagatsheni. Umuzwa wami wesithathu ukuthi ngiqhamuke eThuthukani Thempeli. Umuzwa wami wesithathu ukuthi inabashu ithola ithuba ukuthi ishumayele ngaziphi inyanga noma kuyona yiphi imhlangano. September. Ngangazi kodwa ngicabanga kanjalo. Okay. Sizakuza ama-answer uzosithola kwindaba enkulu. Follow ishe lapha. Subscribe. Siyabonga. Sanibonani, igama lami nguAsiphe kaNdlovu ngisuka le eThuthukani Thempeli. Ngicela ukubuza ukuthi ngime nobala. Mkhokheli uQombisa suka le eThempelini enkolweni eSunface. Umkhokheli uCele usuka kaDweshula eThempelini Khumbulani. Ngumkhokheli uDlophe iphuma ezweni lasoShabeni. Sanibonani, mkhokheli uJali Mzomuhle Circuit khaya lihle Thempeli. Ayibonga Nkosi. So, ngicela ukubuza umbuzo wokuqala othi igama elithi inabashu limeleni? Inabashu imeleni. Nazareth Baptist Church Youth. Nazareth Baptist Church Youth for Shembe. So umbuzo wesibili uthi iyiphi inkosi yabusisa inabashu? Inkosi yabusisa inabashu inkosi inyanga yezulu. Umbuzo wesithathu ukuthi inabashu ithola ithuba lokuthi ishumayele kuyona yiphi imhlangano noma kuyiphi inyanga. Icela ishumayele ngoJulayi ebuhleni bamaNazaretha. Inabashu ishumayela ebuhleni kuJulayi ngesonto lokuqala. Nanini? Nangayiphi enye inyanga? Khona enye. Ngeke sikhumbuzo sabantu manje. Salonga kakhulu ama-question ama-answers ngizowathola kwindaba enkulu media on TikTok and followish. Subscribe YouTube kanje no TikTok followish and subscribe. Sawubona sicela ubuze ukuthi ngime nobani lana? Igama lami nguNtsiwa Cela Isibongo. Ngikwi-secretary yaseMzumbe. Ngize kwi-conference yenabashu. Silana nje sihlangene siyingane sibuthele nje ngenkosi inyanga yezulu. Kahle thina siwumlilo basuyinkosi inyanga yezulu njengoba siyila. Okay, sinembuzo ewu3 esingathanda ukubuza yona ke. Oqala uthi igama elithi nabashu limeleni bese seliphelele. I can't. Imani ngenxa ukuthi sengaphuthuma bafethu. Okay, mina umbuzo wami ke kusewuphendulile ke. Usewuphendulile ukuthi iyiphi inkosi eyaqala inabashu? Yebo. Iyiphi inkosi nje yaqala inabashu? Inkosi inyanga yezulu. Mina sethwami umbuzo ukuthi inabashu ithola ithuba lokuthi ishumele kuyona ziphi inyanga noma kuyona yiphi imhlangano. Phela ngitshele nalokho. Ngenxa yesikhathi
Iy'mpendulo siyoyithola laphana kwindaba enkulu media. Kumele usubscribe, sicela usubscribe, kumele ulike siyabonga. Sawubona, sicela ukuze usisime nobani lana osukaphi. Ngikhuluma nenkosana yakadlezi endaweni yasoshabeni isekhetha yasemzumbe esempelini lasenhlalakahle. Yebo, sisacela abantu ukubuza imibuzo nje emithathu. Yebo. Yebo, oqala ukuthi igama elithi nabashu limeleni lanqanyulela ngokuthi njengoba lithi nabashu lanqanyulela la kwathiwa yiliphi? Igama elithi nabashu lisho ukuthi ngoba sizothi lanqanyulela ngoba kuyinabashu kodwa uma ubheka la alphabet athi nabashu uNazareth Baptist Church Youth Assembly. Siyabonga. So umbuzo wami wesibili uthi iyiphi inkosi eyaqala inabashu? Inyanga yesonto. Mina baba wami umbuzo ukuthi inabashu ithola ithuba ukuthi ishumayele ngaziphi inyanga noma kuyona yiphi imhlangano. Ngicela umfundo wakho. Inabashu ithola ithuba ukuthi ishumayele kuyona yiphi imhlangano noma kuzona ziphi inyanga. Inabashu yalithola ithuba lokuthi ishumayele njengoba kuzongena umhlangano kaJulayi esontweni lokuqala. Yebo baba siyabonga. Sacela ukuthi yiphi enye inyanga. Inabashu iyalithola futhi ithuba lokuthi ishumayele eJuliya. Yebo baba siyabonga. Iy'mpendulo ukuthi ubone impilo zakho beziyiqiniso ngempela uzobona kwindaba enkulu media. Ungangena ku-TikTok, kwi-social media yakhona, usubscribe, ufollow ukuthi kumele ufollow. Amen. Siyabonga. Sicela unjani? Ngiyaphila njani? Ukuze usigcine nobala qhamuka empusepeni. Kunokhanya wakalanga qhamuka ethempelini lasekhula kahle thempela. Ngaphansi kwamkhokhela ulanga nomshumayeli isithole. Sicela ukubuza nje imibuzo emithathu. Owokuqala wami uthi igama elithi inabashu lanqanyulela ngokuthi lithini? Sorry, angazi. Yebo. Okay, so umbuzo wami wesibili uthi iyiphi inkosi eyasungula inabashu? Kumakhosi nje owaziyo. No, ngeke ngikwazi ukugesa. Ngasho ukuthi angazi. Okay. Yeah. Ngizothangaza kwindawo. Sorry. Iy'mpendulo ey'fanele noma ey'qondile uzozithola kwindaba enkulu media. Ungangena ku-TikTok, ulike, ufollowe, subscribe. YouTube iyatholakala ku-TikTok. Ngiyabonga ethuba leni. Sawubona, ngisacela ungitshene ukuthi ubani igama lakho, ukulephi ithempeli, sikiphi indawo la namhlanje. Igama nguSamkelisiwe Isibongo Akhawula la Sikarosetheni Community Hall Emzombe. Sacela ukubuza imibuzo emithathu. ayikhinkinga phethu. Okay, ngisacela ukubuza ukuthi igama elithi inabashu lanqanyulela ngokuthi lithini? Angazi ukuthi abantu baqabana ngayo. Okay, ngiyabonga. Okay, so umbuzo wesibili qhamuka kumina ne. So umbuzo wami wesibili uthi yiphi inkosi eyasungula inabashu? Oh. No, siya-understand. Siqiniso lakho. Mina siswami wami umbuzo ukuthi inabashu ithola ithuba ukuthi ishumele kuzona ziphi inyanga noma kuyona yiphi imhlangano. Oh, mama siyabonga ngesikhathi sakho. Iy'mpendulo ezi-right uzoyithola lapha ka-TikTok, ka-YouTube. Kumele ufollowishe ka-TikTok, sicela ufollowishe, ulike. Then sizothola naka-Instagram, YouTube nje. Social media yonke indawo, social media naka-Facebook. Siyabonga ngesikhathi sakho. Kube nosuku oluhle. Njani? Ngiyaphila njani? Igama umele ukuhla wakacele ngisuka ehlahla indlela eMkhomasi. Ngisacela ukubuza imibuzo emithathu. Kulungile. Umbuzo wokuqala uzobuza mina
othi igama elithi nabasho lithi mase seliphelele like njenge KZN yabo KZN umele ukwazi Natal ngithi inabasho nimeleni limele uNazareth Baptist Church Youth of Shem. So umbuzo wesibili qhamuka kumina uthi yiphi inkosi yasungula inabasho? Inkosi Nyanga Izulu. October no July. Ma-answers imibuzo yathi sibuza uzowathola ka-TikTok. Cela ukuthi sifollow share like ku-social media nje wonke Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Okay, ngiyabonga. Ngiyabonga ngesikhathi sakho. Kwenzekele ngani zami? Interview nje incane ama-questions ambalwa. 3. Ngizophetha nje bafowethu. Ulwazi lakho nje lusho lona esilidingayo. Ubona ngazi uma sibuya. Mese ukhuluma nje ngicela uyisonde. Sawona ma. Ngisacela ukubuza ukuthi sime nobani lana namhlanje sikephi siqhamuka kuliphi ithempeli? Ithempeli ngani yami ngumzomuhle umshomayeli wami ehlaba. No. Yawo esikuyona nganyama sikhabhana. Oh, ngisacela ukubuza imibuzo emithathu elula. Umbuzo wokuqala uthi inabasho yanqanyulela ngaliphi igama njengoba iKZN kuthiwa iKZN kanti igama layo uKwaZulu Natal. Ngikanami ngithanda ukudideka lapha manje. Uyadideka? Ngidideka nyama. Njengoba ngisho ngithi iKZN umele uSiKwaZulu Natal. KZN KwaZulu Natal. Mase sithi nabasho. Liqonda ukuthini? Lithini lona mase sephelele inabasho? Awungikhumbuse nganami ngalahlekayo. Uzosibili ke mina. Umbuzo wami nje wokugcina ngci. Ukuthi iyiphi eyasungula inabasho? Inkosi eyasungula inabasho. Umbuzo ogcina ngci. Mami noma umbuzo ukubale ukuthi ishumayele ngaziphi inyanga noma kuyona iphi imhlangano. Okay, so guys, sesiqedile ngama-interview ethu as you'll see. So into engifundile ke while ngi-interview abantu ukuthi like kunabantu bebe refuse ukuthi siba interviewe and lokho akudalanga ukuthi siphoxeke because like si understand ukuthi they are not confident enough. Futhi empilweni umuntu kumele wazi ukuthi akahlale ethola noma yini ayifunayo, khona izinto oyitholayo khona ongayitholi, so accepta lokho esikutholayo ngaleso sikhathi leso. So yeah, as mina bengumuntu ongakwazi ukukhuluma nabantu like ongakwazi ukuba seningini kwi-crowd, but namhlanje ngikwazile uku-interview abantu and ngi-enjoyile kakhulu and nama-talking skills ami yabo adevelopile kancane. So yeah, to abantu bale ndawo there's nothing much ukuthi nje babe confident enough ukuthi bakwazi ukukhuluma phambi kwabantu and ngiyabonga na kwindawo enkulu ukuthi ikwazile ukuletha i-confidence yami back ukuthi ngikwazi ukukhuluma nje in a crowd endaweni nabantu. Ngiyabonga. Okay guys, namhlanje njengoba sila solile ukuthi abantu bale ndawo le abekho confident ngabo abayeleki confident ngabo. So ngaphinde ngathola ukuthi sonke isikhathi ositholayo lonke ithubo olitholayo lisebenzise lingaze liphume esandleni sakho. So yeah guys, nje ngifundile ucommunicate nabantu, ngafunda ukubona ukuthi abantu if leyo nto le bengayithanda ubona kanjani.
nje like ziningi izinto uma umuntu ungathi ungakwazi uku-accepta leso sikhathi leso sitholile yonke into leyo eyitholile. So ya ngiyabonga like bekuyi-opportunity right nendawo enkulu nje kube right sayive funny yonke into bikhona like ngiyabonga. Mina uMandlovu ngibonga ithuba engilitholile kwindaba enkulu media ukuthi ngikwazi ukuthi engage nabantu sithi mina ngingakwazi engage nabantu. La ngifundile nkosami ngifunde kuningi nje ukuthi kumele so accept ama rejections but singa give up yabo. And kumele sikwazi communicate nabantu yabo. Mina angikwazi communicate nabantu kusiyami anganoma ngikuthandi noma ngikwazi but nje ngiyalekha lapho. But namhlanje ngifundile yabo indaba enkulu meeting nginikile ithuba ngaligrab ngazo zombili izandla ngalisebenzisa futhi wisely. Manje engibenefithe ngakho ukuthi maybe who knows, maybe I will be the future presenter someday. Angazi. But manje I'm confident enough ukuthi ngakhuluma nabantu. So ngibonga indaba enkulu ngalokho because even ngisho eclassini nkosami ngisayifundela bengingakwazi ukukhuluma phambi kwabantu. But manje bengikwazi ngisho kuyo approach eceleni ukuthi ngibabize ukuthi ngizoba interview. So ngibonga indaba enkulu ngalokho ukuthi ingibuild up confidence yami because bileka. So manje ngi-right ngiyabonga kakhulu indaba enkulu. Cala ni-follow yebanje ni-subscribe kona ka social media platforms ziyatholakala nje ngiyabonga. Botate niyangizwa ngithi? Yeah. Yeah. So lento besenza la omunye angayitshela ukuthi we just yabo walking around sidlala sihambe sisukela abantu siba interviewer. Firstly into ebengifisa si-identify la igap ekhona kulabantwana nale objective Shemba nayo ngalento enzeka namhlanje. I-objective ya Shemba ukuthi abantu bakhule, abantwana bakhule behamanazaretha, bakhule baba amanazaretha, bangagcini ngokuzalwa amanazaretha nje ngoba kunomehluko phakathi komntwana ozalwa amanazaretha nomntwana oyinazaretha. I-step ke sokuthi baba amanazaretha ukuthi ba understand ukuthi yini le abakuyona. Hence i-question yokuqala kade ithi unabathu mawusuphelele umeleni. Njengoba nize nenze example nithi kwazi KZN kumele ukwazi uNatal. Nina nithi sinabathu but aniyazi le nto imeleni. So kumele nihluphe ukuthi into eyidentify eziyona ungabi imvu nje elandelayo ingazi ukuthi yini le ilandelayo. So ilo mbuzo oqala bu influencer yilo kunabathu Nazareth Baptist Church Youth for Shame ne. Owesibili ngicathi besibuza cela ngikhumbuze bekuthiwani konke wesibili? Exactly. Klale bese mebeshumayela lo mkhwanazi bathi sivele sikhumbula inyanga yezulu makuyile nkonzo Nkosi yamakhosi. So ukuchecka ngithi abantwana bayalalela noma kuyinkonzo noma basuke beyela ukuyodlala kuphela yini. Okwesithathu bazi ukuthi inabathu yayikhunjule ezulwini ebuhleni naseJudiya. So imibuzo ebisimple leyo. Omunye bezothi beningabuza imibuzo eminingi ukuthi mhlambe into abikhenani yaso ngokuchaza sibuza into irrelevant kulabantwana. Kodwa ke for nina ekade nipresent into abade ngifina ninake la ukuthi sometimes you need to be thrown in the deep end. Yabo nina ngenifaka kwi-deep end. Mina amagama kwayi manje hlamba ngiwazi yabo nani igama lami anilazi. Kodwa ngalo Shembe sesiyazana ngoba nje siqoka iMnazaretha sonke senizibona seniphethe indaba enkulu. Senikwazi uku-overcome i-fear of the unknown. Nikwazi ukuthi ni-interview abantu eningabazi. Bani-reject abanye bathi asifuna uku-interviewa yinina. Nginicherishe ngunifundisa ukuthi sometimes into oyifunayo ngeke uzuyithole but it doesn't mean lento oyifunayo i-wrong kumele uyeke. Kumele ushifte i-direction uyozama kwenye indawo until uzuyithole lento oyifunayo. Uyabela kuhle noku-reviews lese siyangasegcineni ngithi maybe we've hit it dead end. Bese kumele si-review sibe realistic ukuthi hayi abantu abasekho accountable with being interviewed. So kumele buye nasempilweni uyibheke into ukuthi hayi lento lesengiyenza hayi sekumele ngiyivale akuyona. Shuthi yes be optimistic but be reasonable at the same time. Ayibona ngisho. So ilezo zinto ebengifuna nje niyifunde. Kodwa ke niphasile yonke i-test ngoba ngizwe nithi nishayi. Mina ngizange ngikubone ukubashayi kwenu. Ngibona abantu aba confident abazohamba baba ama future leaders.
and all the best with your future endeavors. Nginifisela nje okuhle, nginifisela nje indawo enkulu empilweni. Sha.